Yeah, No. ngizwa. I know. Fethu kunenkosana, kunezibulo, Yeah. kunendlalifa. Yeah. Yabo lonto leyo. Noma uyayeqa kule nkulumo yakho noma awenga. Uma awenga lonto leyo ayivumelani nalonto leyo. Hayi If umfethu umbaba wakhe ezala amantombazane odwa. Do you understand ukuthi isibongo sakhe siphelile? Isibongo asikho isibongo azosivusa. Hey. Ngisho nganayo imali njengomandela kanje. But labafana bathi babaMandela ba. Yeah. Kusephepheni ukuthi abamandela. Kahle into esikhuluma sothi iphepha lesikhuluma ngalo bafethu. Yes, ngokwephepha. Iqiniso lapho. Exactly. Asingadlaleli nje kunemibuzo vele abemesaqala ukujola kunemibuzo ngamina singadlaleli kuyona. Bekufanele ngibuze kanje na mfethu. Yipi imibuzo engafanele ibuze ngosuku lokuqala mfethu. Uwona lo mbuzo uyabona wona lona ke lo. Mbuzo oqala lo uhlangana napho uzongibuza ngilana abantu abangaki. What if ubuza icherry chest Uhlangana napho ngempela. Uzothi mina ngizingilana abantu abawu-30 including ubaba wakho futhi. Oh shit. Including ubaba wakho selanto abawu-30 including ubaba wakho uzothini? Usazoqhubeka nami? Lento ke ngifuna uyichaza kahle khona uzoyizwa kahle. Amathekeni. The reason umjito ezokubuza ibody count yakho ngina 99% sure ukuthi usuke all of us bemtshelile ukuthi ubuya kimi. Uzofuna manje ukuzwe iqiniso lakho number 2. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi engakushintsha Shuthi phela shuthi ubheka usesha iphone. Usesha iphone umuntu ombonayo. Yes, if ufuna ukuphuma uyasesha efonini awutholi lutho. What do you really do after? If usesha ifoni yomuntu ungatholi lutho, Yes. wena mawubheka nje wena siqale labafo. Mfethu, ufuna ukuphuma right? Yeah. Wena mawucabanga mfethu. Ngokwakho umuntu wakho mayiphuma endlini egqoke kamnandi esitolo ebuya ezendlini. Akwenzeki ukuthi angashelo. Umuntu osifazane mfethu we can agree on this one. Mfethu umuntu osifazane get tempted and uyakuthanda ukushelwa. If engashelwanga wahamba wabuye wazendlini they feel like there's something wrong mfethu. Yabona. There's definitely going to be something you're going to find unless delete. It's even just a minor thing. There's definitely You're out. Wena shuthi